Kuhlale kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kuyi-channel kama kupastor weningi umfundisi wezwe sibheka udaba lamabhubhu njengenjwayelo kodwa ke sicela wenze nako kubalekile ukuthi wena qinisekisa ukuthi uyasubscribe uyalike le video le bese insuku zonke uyayivakashela ku-channel yakho lena ngoba ke ngo-9 ekuseni uzofaka iphupho bese qinisekisa ukuthi mhlawumbe at least nango-3 ntambama usilifaka iphupho ke siyaphinde sisho ukuthi ngaze ukuthi angeke kube lula siniphendule nonke futhi ngendlela enifisa ngayo ingakho sashiya inamba ukuthi abantu ikakhulukazi abanamaphupho amade bangathatha inamba befona ushuthi nawe unalilungelo ukuthi ungayithatha inamba uma ubona ukuthi ubhalile kodwa ukaphendula ungayithatha inamba bese ucela ukusizakala ngokuthi kuphendula leso sikhathi leso kodwa ngalokho siyacela ukuthi ingane zakwethu futhi nikwenze kube umkhuba wenu ukuthi ninikele phela ekuyona ke channel kuyosiza ukuthi kuyikhulise kuyosiza nathi ukuthi sikwazi ukuthi kube imotivation ukuthi ngoba uma senza isiphendulo umuntu sinikeza isikhathi akusiki ukuthi sivele nje siphendule nje we need to sit down we need to write down whatever esizoyisho kuwe ukuze yenze sense we need to make sure ukuthi then we sit down we record yabo so we put like isikhathi entweni lesuke siyenza so siyacela ukuthi abantu benganikela kodwa namhlanje nasibheke iphupho lika nomthanda sonora uthi ke la ngicela ukubuza ukuphupha ugogo engingamazi ethi kibe ngiyaqalekisa ukuqalekiswa ke ingaza kwethu kungasho into ehlukahlukene kwabantu abahlukahlukene ngoba umuntu kukhona umuntu othuma iphupha into eqondile nje engadinge ichazwa engadinge incazelo uthola ukuthi iphupha etshela ukuthi uqalekisiwe so kuyuphawu vele lo shudeni lo muntu ohamba nesiqalise efuneke akhulekiswe kusona adeliver kusona athola deliverance noma ke ahamba yogezwa kwenza ucleansing ethize kusukela leso siqaliso sokhokho noma isiqalisi suka kwabantu noma iqalisi isuka ke mandulo yabona kodwa ke okujwayelekile ukuthi singathi number 1 uma uphupha la umuntu eqalekisa sikuthatha njengophawu ohle kakhulu ngoba luvama ukusho ukuthi empeleni usuke uzophumelela futhi usimame uphinde ujabule kakhulu empilweni ngaphezulu kwengqinamba ohlangabezana nazo uDeuteronomy 23 verse 5 uthi nevertheless the Lord your God was not willing to listen to Balaam but the Lord your God turned a curse into a blessing for you because the Lord your God loves you. Number 2 singathi thina uma uphupha umuntu eqalekisa uphawu singathatha njengoluhle futhi uma ekusukela nje eqalekisa ungenze lutho ngoba lokusho ukuthi ke khululeka empelweni wena umuntu omsulwa futhi umuntu olindelwe impumelelo ngoba asikho isiqalekisa esizokulandela noma singakulandela esingenaso isisekelo nakuba kunabantu abakuzungezela abakudlela ke umona yabo uProverbs 26 verse 2 like a sparrow in its fleeting like a swallow in its flying so a curse without a cause does not alight. Ka number 3 singathi thina uma uphupha la umuntu eqalekisa futhi uphawu oluthe esithatha njengosexwayiso nosukela usho ukuthi ke uzohlale udumele noma uzodangala noma uzodumala uzokhathazeka futhi mhlawumbe uzophoxeka uma uqhubeka nokuthanda ukulalela abanye abantu yabona Ecclesiastes 7 verse 21 ithi ke also do not take serious all the words which are spoken so that you will not hear your servant cursing you. Yabo number 4 asikusho futhi ukuthi uphupha la umuntu eqalisa singaphinde sithi thina uPaul ngabuyela usho ukuthi empeleni uzolahlekelwa noma kuzokwehlelwa yishayo izijezisi ezinzima uma uqhubeka nokuduka ukuphambuka nokungahambi ngenkambo kaNkuluNkulu futhi wehluleka ukwenza intando yakhe. uJeremiah 48 verse 10 uthi ke curse be the one who does the Lord's work negligently and curse be the one who restrains his word from blood who restrains his sword from blood. So okwesi5 singathi noma uphupha umuntu eqalisa singaphinde sithi uma lo muntu umazi futhi ekhonza olusho ukuthi udukile futhi uphambukile lo muntu akasahambi ngemiso zikaNkuluNkulu kudingeka umkhulekise. uJames 3 verse 10 uthi from the same mouth comes both blessing and cursing my brethren these things ought not to be this way. Yabo
Number 6, umuphi umuntu ekuqalekisa upha uma lo muntu ungamazi, olungasho ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele futhi ukukhuleka ngoba kunomuntu impela ofisa ukuthi wena ungabi nenqubekela phambili empilweni, ungaphumeleli, kepha nje uthwale kanzima. Yayibona? Siyabonga. May God bless you. Kuleka kuyo Jesu